Bantwana bakaNkulunkulu, ngisukuma nokubonga kubanikazi baleli bandla ongubaba omkhulu, umkhulu ilanga, khulu nyanga yezinto babuthi ngona amakhosazana abasiphe lamandla esihambe ngawo sisuka la emzini wasebuhleni. Like lazama-ke idimoni mina ukuthi kungikhubekisa. Ehomisi bengingasho ukuthi noma bengingakholwa ukuthi ngase ngihambe ngize ngizofika la, kodwa ngithe uma ngivuke ehomisi sengiwukhipha umhlangano, nganitshela ngathi ngizowukhipha umhlangano ngizothi uma ngifika emgaqweni bese ngiyagibela emotweni, ngoba angaze ngithoshwe umuntu, angaze ngirajwe umuntu. Kuloba buhlungu engangibuza. Kepha ngithe uma ngithi ngiyawukhipha umhlangano, waphuma umhlangano la kufanele ngigibele khona imoto, angibanga ngisazi wangisho omncane ubuhlungu. Ngibe sengincenga nje phansi, ngaze ngathese ngumtshela umbangela imbangela lento angisayizwa nokuthi ngike ngaba nobuhlungu obunjeya izolo. Noma ngabe likhona idimoni, kodwa liye umhlulu Shembe. Into engiyaziyo enkulu kakhulu ukuthi mangikhona ngimdibinani ngihamba phansi, ngesathi mina ngihamba phansi mina ngithola amandla. Ngiyawudonsa kumhlangano, phinde ngawudonsa umhlangano, ngaze ngayobeka kulowa muzi omusha lowa esibe saphumula kuwona. Abenze lowa muzi ngithi inkosi babusise. Yazi-ke makwenziwa into enhle abayi bonke abantu nganxanye, khona abadonsela eceleni, nabo laba abadonsela eceleni uNkulunkulu azababusisa baphendule inhliziyo. Nazaretha yinhle lento yenu, luhle futhi luhambo lwenu, kulo hambo lwenu linesibusiso phakathi. Naba benenkinga mhlambe bahambela kulo mhlangano kule ndlela, ngiyacela ukuthi ngilabe yakhona mangabe bekhona bantu mabefika la kiwa khona baficele amakhehla kithi esebalindile abangenise ezulwini lawo. Into enjengalena yayingakaze ibe khona emhlabeni. Yaqala ngobaba omkhulu. Uyezwa nje abanye abantu besho bethi bahamba iminyaka engama-40. Thina siyayigoqa le minyaka engama-40 ibe insuku ezintathu. Bese singena-ke la eKhenani. Uyabona masingena la eKhenani, nabalaba ababeyongena eKhenani ngesinye isikhathi bathi mase befikile kulo muzi eKhenani ngoba kwakhona
amatimoni akhona base beyishaya kakhulu imfijoli lezi babeyiphethe bizikhala kakhulu iguphu ngoba babeqoshwa amatimoni nathi mase singena la sikushaya kanjalo. Kusinkosi ubusise Ngiyabonga bantwana baNkulunkulu, Shembe zanibusisa. Nakho kufanele ngakhohlwa kwabafikayo nabachwensayo imbala ikhiwa la. Uzoyikha ke wena uthi uphonani ube wazi mawusuyikhileke imbali ushembe ethelisini isibhaqa ukufika walethe isiphepho ukuphephuka amadokodo ngesikhathi kuphephuka amadokodo lithi nilanda useyili bese thethela isibhaqa sembula ingashayi woseyili imvula ishaye kunina nemthwalo yenu ningayikhi ke imba netshe futhi alithathwa la